Ime ngaphezu kwe-foundation. Sathi, yeah, yes. Wathi thina apostles asiveli because ibandla lakaJesu lakhiwe ngaphezu kwesikelo sabaprofeti nabapostoli. No one comes in and look for the foundation. Ya, ngabona ngathi ya, nayi lento. Manje laba abavela ke ba, "I'm an apostle, I'm an apostle." Njani? Kuyi-foundation enjani ememezayo wena ukuthi mina ngiyi-foundation yalento? Hayi, ngiyabuza bathandekayo. So umuntu uma ezofika yena ezipapasha ukuthi ungumpostoli ngamagama, he's not. Yini manje? No, it's the person, not the title. Dlula Nkosi. Calling of an apostle. So manje ke umpostoli siqala ngaye ufanele abe nobizo lukaNkulunkulu. He must be called of God. And he must be clear about his calling. Angabe, sorry, ngabe into ama azibuza abuza ngayo. He must be sure. UPaul was called. Ngikhumbula nanga eDamascus wahlasela abazalwane, uJesu wamvimba endleleni. And bonke labanye abazalwane nabo uma bebesesikhathi singena kubo sobathola ukuthi nabo babizwa uNkulunkulu. But ke njengoba ngikhulumile, i-measure ayifani, but you are called. Amen. Amen. So now fanele wazi ngibizi, alright. Uma ngabe ungumprofeti, you must know. Uma ngabe ungumvangeli, you must know. Uma ngabe uwupastor, you must know. Uma ngabe uteacher, you must know. Ungafuhlezeli. Bamba bamba uyeke. No. Now, qualification of an apostle. Mhlawumbe maphethe amaBhayibheli ningavula 1 Timothy chapter 3. Lapho sifunda ngelo kanje bathandikayo. Kahle kahle iBhayibheli lapho lithi ke uma umuntu efisa isikhundla sombonisi noma if anyone desire the office of a bishop, amanye athi overseer, I think amanye athi elder. So ngizoza njani? Ithi ngichaze kancane sebenzela igama laka elder ngoba all these people bonke boyi-5 bangama elder. You'll notice eBhayibhelini ukuthi eBhayibhelini iBhayibheli mawufunda akekho umuntu o-addressed as pastor. Akekho. Bhayibheli kahle kahle likhuluma ngo elder and deacon. So amagama sonke we qualify the same. Na igama laka elder ke bathandikayo. Mara ngizothi khuluma nge-office ka elder mhlawumbe ngingene deeper kulelo gama lelo. Gama ka elder lisho one omdala ngey'nsuku. Elder. Lisho umholi, a leader. Elder. Njengami abaziyo abazalwane, they call me elder. They don't say bishop because they understand ile gama ukuthi lithini. Amagama la abathandikayo atshintshile over the years, atshintsha aba namanye ama-meanings and so on and so on and so on. Ngiqhubeke, ngizobuya. An apostle must have the character qualifications of an elder. First Timothy chapter 3 and Titus chapter 1. An apostle will have spiritual authority. An apostle will be a spiritual father. Yabona njengoba abantu begijima nje bafuna ukuba. Ama-spiritual father womuntu. Umpostoli akagijima afuna ukuba spiritual father. uNkulunkulu umenza abe spiritual father. Abantu they recognize him as father. An apostle must be sound in doctrine. Nayo. Afundise izinto eziphilayo from ezwini likaNkulunkulu. Omunye umpostoli wakhuluma kwenye inhlangano le lapha bengivakashele khona eJerusalem. Wakhuluma wathi bazalwane, mina indaba yokuvangela angikholelwa yiyo. Lento yokumisa amatende kwenziwa imvuselelo angikholelwa yiyo manje. These days in which we are living, sidinga a panel. Sihlale la as a panel, sithi sikhase izinto, kusho umpostoli. uJesu never said he organize a panel. Uthe go ye and preach. Amen. Nangoba nje ke ngikule title le, ngifuna ukuthi ngizwakale different. I must come with something new. Ngiyanicela bazalwane. Don't even try to come with something new. Ngoba anything new is not true to the Bible. It's not. And anything true is not new to the Bible. Indaba nje bongayazi. So manje must have a sound doctrine. Ebazalwane. Acts chapter 2 verse 42, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine. Usekelwa esifundisweni sabapostoli. Phela ubani lo othe nakhiwe phezu kwesisekelo sabaprofethi nabapostoli? They are the foundation. So manje uma ngabe sizomsebenzi kaNkulunkulu feli, we must stick to what they taught. And so far asinayo amendment eBhayibhelini ethi ke now this has been amended. No, le nto abayifundisa yiyo le phela. Asizi nento entsha, asizi nani. Amen. Amen. We stick to what the Bible teaches. Yes, hallelujah. Abantu baba modern manje bacabanga ukuthi uNkulunkulu u-primitive, u-old fashioned, aka-understand uNkulunkulu ukuthi siphila in the year 2020. We need to improve ourselves. La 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 la, you can never be more improved than God himself. Jesus. Jesus. So the doctrine must be sound. Uthini uNkulunkulu ngokuphenduka? uNkulunkulu uthini uNkulunkulu ngokusindiswa or being born again? Uthini uNkulunkulu nge-regeneration? And then all these things kahle kahle ziqeza igama eliyi-one. You must stick to that. Ma umazi umuntu osindisiwe, bathandikayo, ngamagama mawushumela abantu basindiswe, and then nangu umuntu oyi-one osindiswe first la kule bandla, and then bonke laba abasindiswayo uzobabona belandela ama-characteristics alo ngoba lona wasindiswa. Amen. Amen. Ngeke ukhulume njengalo mzalwane lo okuthiwa wayekade eshumela kakhulu, gama lakhe angifuni ukulikhuluma, abhema ipepi yakhe. And then khona omunye wayela eRustenburg njengoba sise-Bible school, ekwenye i-Bible school isonto, angeke ngisho, athi abhema ipepi, aphefuza intuthu, athi I will smoke my pipe to the glory of God. Sithi how? Smoke your pipe to the glory of God. And mahlangana lapha elokishini sishumele ezikolweni, his own students were getting very much surprised masishumayela kuthi laba mara yini labanayo. Amen. Omunye wamthola emene girlfriend futhi namanje. From esikoleni nami ngiya lapha emashop, angazi ngaya kwenzani, ngihambe ngebhayisikili, ngihamba ngedwa, umile lapha ne-girlfriend yakhe, and then ke ngiyambheka, ngiyambulisa, uya uthi yima, ngiyema, ya uthi ya manje yazi ngicela umjolo ngimesona manje, mara yazi mina manje yazi yazi wena when you preach, when you preach I can feel that you've got the fire. Ngithi now you can have the fire, now you can have the fire. Uthi no, I know that Jesus is my salvator. Ufuna is my savior. Can you imagine a student in a theological college akazi ukuthi Jesu is a savior? Ngathi yamkela uJesu. Amen. Amen. So manje bathandekayo, ungabi confused. Let's stick to the doctrine uNkulunkulu asinikeza yona. Amen. All right. Dlula Nkosi. Vala stick. An apostle will be noted for patience. Yabekezela. An apostle will be clothed with humility. Thobekile. An apostle will be exemplary as leader to follow. Nonke impilo yakhe is straight. And bonke abantu bathi siyamlandela. Babona the good things empilweni yakhe. An apostle will have a servant spirit. Actually, yeah. This one we need. Thina ngoba bathandekayo si angazi nami uNkulunkulu why did he do this, but wasiholela ukuthi sifake ama-vestments, and then abantu abaningi nabafakela ama-vestments bacabanga ukuthi i-vestment isho ukuthi ngena esitashini so ungcwele manje noma uhamba ubheka phezulu. Ngayibona mos saselapha esozizwe, sasinenkonzo, bazwane bebuyo-ordainwa and all that, sahlezi etafuleni ekulungisiwe, so lilithi itafula lakhona, and then ke kwawa iglass le-juice, liphethe ijuice, theke etafuleni, lethi wa bahlala amadikoni wona kwasuka idikoni laphaya, lafika lathi askies, kusho khona ngithi uyaphi, uthi no, ngizosula le juice, bengakayiboni nami chithekile, ngithi no, laba abahlezi la kanti benzani bona? Manje ngathi aniyifuni le juice khona bebhayize deacons, ngoba manje aba-understand ukuthi bona bayizikhonzi. I had deacons ordained as my adjutants ePimville. The very same day beqeda uku-ordainwa, bathi abakhumula ama-vestments, bafake ezikhwameni zabo, bangena ekhumbini, bahamba, bangishiya ngi-stranded. Amen. So we know what we're talking about. So kuba i-servant, bathandekayo, ngamagama you serve others. Amen. Hallelujah. And ngiyazi la endlini nonke nje angicabangi ukuthi mhlawumbe uma ngathi ngifuna ukuzokuseva noma ngithi ngiyakuseva ukuthi ungala, hayi bishop, hayi Benze njalo. Ngenze njalo, but I'm supposed to be servant. Angazi abantu ebeservant, uJesu wageza inyawo zabafundi. And lowo msebenzi loyo wakwathi wenziwa isisebenzi sala ekhaya. Wathi uJesu, mina ngingumaster wenu, nginikeze izinyawo, ngiyanifundisa ukuthi nani serve one another. Oh yes. Amen. So what an apostle have a servant spirit. So ministry of an apostle ke bathandekayo, an apostle ministry is given to the body of Christ. So awusungumpostoli ngoba wena ungumpostoli. Unikelwe emzimbeni kaKristu. Without umzimba kaJesu, you are not an apostle. Uzoba bani? Uthunywe kubani? An apostle ministry involves founding, if you can underline, founding and or establishing New Testament local churches on the sure foundation, Christ Jesus. Apostolic ministry involves, as the Spirit wills, signs and wonders. Apostolic ministry involves preaching and teaching the word. Apostolic ministry involves ordination and appointment of ministers. Apostolic ministry involves the baptism of the Holy Spirit. Apostolic ministry will set God's house in divine order. Amen. All these things ke, bathandwa, uma ngizibhekisa kahle, ezinye vele ziyaphazamisa ngoba uthola ibandla kuthiwa lakampostoli, i-confusion eyabaseKorinte besithathu, anibazi nazi abokuqala nabesibili, mara khona besithathu abadlulele sebaluleke ezigameni ebandleni lasokholo umpostoli. Bese ngiyadlula ngize ku-office lomvangeli, evangelist. Nakhona uyatholakala ku-Ephesians 4 verse 11 and the other references enginazo lapha engisibhale phansi. Amagama wesiGreek akhuluma ngomvangeli, ningixoleleni bathandayo, angikwazi ukupronounce isiGreek, mara wona amile mathathu. Elokuqala lisho ukuthi to announce good news or glad tidings. Elesibili lithi the gospel or the message, likhuluma nge-gospel or the message. Elesithathu likhuluma about a preacher or messenger of good news. So now number one no number three ukhuluma nge-good news. Just want to underline that, good news, izindaba ezimnandi. Mvangeli akathukani. Jesus. Hallelujah. Amen. Hey ya, khona umfundisi baba wayekade yaziwa la ithema, abantu ithema mhlawumbe bangamkhumbula kwelinye ibandla, ngeke ngisho la ke nepulpit nje impela, hayi hayi hayi. And guess what? That church was almost empty. Wawufundisi obona nakathi uyakhuluma nje, hey, ayikho. But calling a spade a spade, take it or leave it. Amen. Azange uJesu athi amanothuka abantu, azange. Evangelist is the bearer of good news, noma sebababi kangakanani, wena letha izindaba ezilungileyo. Usehlele thema abathenga lapha esiteshini eSprings lokadala, le irank le ingakabi, so sesibona amabhasi. Hayi, nani ngangena ebhasini, ngahlala ibhasi, abantu basangena ebhasini, nangu lo mfo uphethe i-megaphone lapha, wathi nakabona ukuthi abantu athi sebaningi bakhona Saturday, wathatha i-megaphone athi, "Hey, ntambama sisaya emakhaya, ngibingelela egameni likaJesu." Abantu bathi amen. Wathi ngifunda encwadini yabaseGalatiya. 19. Athi awu Nkosi nako. Wathi imisebenzi yenyama isobala. Uthi lelo gama walimemeza. Bantu baphuma ngamawindo ebhasini. Noma ngangithuka bathi hayi ba. Uphume ekhaya kini uthi ushumele, you going to do this? No. Jesus. No. I them guys eMiddelburg bangenela ama-students lapha, bawathuka ama-students ukuthi into enenziyo ukujola nokupolitika, nani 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 nani. Ama-students lawo-ke kuleso sikolo avela athole nokuthi oyi-one akakhuluma isiZulu properly. So kunokuthi asebenzise u-Q, usebenzisa u-C. Bathi lapho fanele asebenzise khona u-C, asebenzise u-Q. Hayi, bathi bagcina basukumile, baphuma kule ku-SM service, baphuma bema ngaphandle bazobheka ngamafasitela. Ngafika mina ngishumayela ya vele la masebenzi afanele akuthande, angithi yabavumela entweni abazenzayo. Ngithi no, angibavumeli, angibavumeli. Indaba i-message Amen. and how you bring it. Akwazi ukushumayela ama-good news bathandekayo ube uthi nizoya esihagweni, nizosha, kanti uzofunani la? Ufana nale nsizwa eshela le ntombi, athi ubhekene namadolo amade. Angithi yamshela, angithi yasibethe ukuthi aliqoke maye masukhuluma amadolo amade njani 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 yini? Kuyakhanya bazalwane, you cannot be knocking abantu uma ufuna ukuthi basindiswe. Amen. Amen. Imessage yakho ithi come khona ichorus. Ngangingekho, but ngangikhona uBhengu nakashumayela, but I've never seen uBhengu elithi wosa nomthwalo wakho, wosa nomthwalo wakho, wosa nomthwalo wakho, uJesu akasoze athi hayi. Awasekho manje, sekukhule enye nje rhamose yawakimbewu. Ingixolele. Ube ngathi eshumayela ukuthi ube ngathi ashumayelile abantu beze kuye, beze bazokubona uJesu, ngoba namaculo athi woza kuJesu. Yes. Akasoze athi cha. UJesu angeke athi hayi. So ngizangafundisa ngamakhorasi amanye wabo besihlabelele. Haleluya. So manje umvangeli uletha izindaba ezilungileyo, good news, and then ke naye umvangeli ufanele abizwe, naye umvangeli ufanele abe ne-call of God, naye umvangeli ufanele azi ukuthi uJesu umbizele lokhu. And inkinga esinayo bathandekayo ebandleni likaJesu ukuthi umuntu athi ebizelwe this particular duty, ayiyeke, abone sengathi le ingcono. Then what happens? Ingene false doctrine, ngoba ungene in a field angayazi. Amen. Confuse ibandla. Ngikutshela wena, ukube mix masala. Stay in the calling in which you are called. Amen. And there is no inferior calling. Yes. Amen. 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 There is no inferior calling. Amen. Yona le mineral. Yebo. Akunamuno o-inferior komunye. Haleluya. Ngibhekele ngithi lo bathi umpostoli lo okhiya inqindi, umpostoli lo, umprofeti pointing finger lo, abantu abangamfuni bathi ukhombe mina nje, i-three ikhombe wena. No, akuna-three ekhombe mina. Mangabe ubhulevela kuleso sikolo leso, phuma. Le three lena i-submissive, isithobile kulo ukuthi lo makenze umsebenzi wakhe, then lo mvangeli. Niyambona mos umuntu kunabo bonke? Niyambona, bazalwane? Mvangeli amagama uyo othi reach places ezikude kunalaba abanye, not only places physically but places also in the hearts of people. Ngingashumayela la ebandleni, bathani, ngashumayela impela, ngishumayela impela, kube mnandi nje impela, kube right, abe ekhona lo baba ongasindiswanga. Year in and year out kufika umvangeli. Angikhulumi ngovangeli ozoshumela ngamandla, akhumula ibhantshi, eliphonse phansi, agide laphambili. No, ngikhuluma ngomvangeli nje ozofika akhulume kahle nje, akhulume soft. Amen. Athi bakhona yini abafuna uJesu? Asukumele ababa. After 5 years, 10 years esebandleni angazange asindiswe, asukume that day amukele uJesu, ngoba umvangeli reaches out to the farthest. Bese kuba yilo faka i-ring yomshado, pastor, ubaba wala ekhaya lo. Lona seza understand izwi, ngoba phela is pastor and teacher lo. Bese kuba yilo mncane kunabo bonke, uthisha, uye kuphela ungena endleleni. So uthisha uma esekhulumile, you understand, yazi le verse kunini nginenkinga nayo. Uthisha so uchaza. Then boyi-five basebenza together, not independent of each other. They work together. Ithi amen. Amen. So ke nomvangeli naye uyabizwa uJesu, aqualify according to 1 Timothy chapter 3. Ngibona ukuthi ngiyasho. Okay, asibheke kuPhilip, Philip the evangelist. Philip hlangana naye ku-Acts chapter 6, bese simbona ku-Acts chapter 8 uPhilip. Lalelani, uPhilip wakhethwa as a deacon. Kade abantu kanje ibandla laseJerusalem, iBhayibheli, as the church was growing, kwaba khona ukucomplaina ebandleni. Abafelokazi bamaGreek basithola bona bongathi bayakhethwa. Amen. Uma kwenziwa isabelo sokudla. And then ke what happened? Le ndaba yafika kubapostoli. Abapostoli bakhuluma ebandleni, bathi, "Bazalwane, akusi right ukuthi thina siyeke ukwenza umsebenzi wezwi, sihlale ematafuleni. Funani abantu aba-7 phakathi kwenu esingabamisela lo msebenzi." Base bakhetha uPhilip is one of them, one of those. Now, before bamba uPhilip, okay, funa ukucacisa this one. Ama-verses siyawadlula nje ngoba sicabanga ukuthi abapostoli abathe, "Funani." Cela ukubuza ke, konje uma ufuna wenza njani, uyacimeza or ufuna ubhekile? Wenza njani? Uyabheka. Hayi, uchaza nje igama lakafunani just as it stands. Abazalwane babhizi ngama-elections and ngikhathi bebezo-electa bayacimeza. Oh baba, sikhathele Nkosi, labo ufuna ukuthi bazosikhonza, haleluya, sikhathele baba. Bacimisa ivesi lithize funani. Amagama, you open your eyes and you look. So manje uma ngikhetha ubaba uSpikiri, phambi isigama lababa uSpikiri, ngoba uSpikiri ngiyambona ukuthi umuntu onjani. Noma ngamboni deep konke, mara nangu baba uSpikiri, baba uSikhonkwane na. Then bathi abapostoli, khethani, funani labantu abayi-7. Then thina bapostoli, we shall appoint them. Thina senzani? Sebenzisa indlela yezwe, we elect them. Bese basixaka, siyaxakeka, simangala kwenzakalani, sikhohlwa ukuthi asebenzisanga indlela yeBhayibheli. Yes. Amen. It is the pastor ofanele aba appoint sekababonile ukuthi baba lo, baba lo, mama, baba lo, mama lo, bese yaba appoint, khuluma nabo John before le election. Bekusesontweni elinye mina, abathandikayo, uma kwenziwa ama-elections, bakhethe lo muntu, athi umzalwane, "Hayi cha, bazalwane, mina ngiyaxolisa, ngicela ukuthi ngangikhethi." Athi omunye, "Sikhethile, sikhethile." Mtshele bakhethe ugogo, bazalwane, bakhethe ugogo. Amen. Ugogo, mangikhuluma ngogogo, khuluma ngomuntu ongakwazi ukubhala igama lakhe. Amen. Bamkhetha ukuthi abe utreasurer wekomiti labomama. Wathi nakathi, "Hayi, mina ngikwazi ukubhala, khethani omunye." Bathi, "Sikhethile, sikhethile." Sakhetha omunye ukuthi akusize ukubhala. So yena uyini ke uma enjalo? Just a rubber stamp. Now, those things must change ebandleni likaJesu. Yes. Amen. Mawuyabheka ngale encwadini incwadi ka-Exodus, uma uMoses ezokhetha ama-70 elders, uthi uNkulunkulu nakhuluma naye, Amen. uthi khetha abantu aba-capable, amagama capable, aba-able. Uma uzokhetha umuntu ukuthi abe usecretary, that person must be able to write. Yes. Amen. Yes. La angikwazi ukubhala, right, i-check uzosayina kanjani? Ngoba uzothatha abhala u-A, athi nakathi ubhala u-C, sephelile i-check, fanele adabule elinye. Ngeke ungezwa ngale ndlela. It must be a person who is able to write and a person who is able to read. Yes. Amen. Azobhala igama lalo muntu right. Malithi pay, kunama-line lapho, abhale lapho kuleyo line, pay bani. Amen. Amen. Khulumisa uzenze 6 lapho. Awukhethi umuntu ngoba ungumzala wakho, ngoba usikhoni sakho or umancane wakho or udade wakonkosikazi. That thing comes nowhere. Yes. Amen. Siyahleka. So Philip ke was a man full of the Holy Spirit, was a man full of faith, was a man full of wisdom, was a man of good report among his local church at Jerusalem, had his home in order. Now lama qualities la, Zenzo 8, Zenzo chapter 8, uyawathola ngoPhilip, bathandekayo. Nathi as pastors, we don't just appoint people. Siyabheka ukuthi unjani lo mzalwane. Number one, is he born again kuqala? Uyamazi uJesu lo baba? Amen. Njalo. Uyakholwa na? Can you imagine ukuthi uhlezi ku-board meeting ne-board yakho njengomfundisi, ngoba wuwe ophethe i-vision yale bandla, utshela labazalwane abasebhodini, "Bazalwane, into efanele siyenze, uNkulunkulu engimuzwe eyisho kimi ukuthi sifanele si-extende le building yethu, ngoba nani niyabona bazalwane, sebagcwele abantu and akuhlaleki kahle." Asukume ubaba uSikhonkwane athi, "Iyawubuyaphi imali yokukhuliswa?" Now that person is not supposed to be a board member. Yeah. Amen. Amen. Ngoba is hindering the growth of this ministry. Hey Lord. Kunokuthi ngabe uthi, "How are we going to raise money to extend?" Hallelujah. Amen. Nisesenami, bathandekayo? Yes. So manje those are the qualities. The ministry of an evangelist. Evangelists are set in the body of Christ by the risen Lord. Evangelists are also given to the body of Christ, or are given to the body, Romans 4:11. Evangelists especially are messengers and bearers of glad tidings. Sengichazile le. Evangelists should have a sound gospel message. Awu, Nkosi yami. A sound gospel message. Sound. Lethi umlayezo ophilayo, ozwakalayo kaJesu. Futhi bazalwane, abavangeli, they don't use most of the time three, four verses or more. Basebenzisa a verse. Abanye kulelo verse basebenzisa a phrase. And kulula ukushumayela ivangeli. Fike ngifunde u1 Kings chapter 5 verse number 1. UNamani wakade induna yebutho laseSyria. uNkulunkulu emsebenzisile uNamani. Yabona mos isitori sakaNamani. Bese the last phrase ithi, "But he was a leper." Hawu, yema lapho, vala iBhayibheli. Uthi ke emosha yonke le ndaba ngoNamani. But yabo yasithela. Uthi wena u-but wakho yini? Yini ethi but ku? Hayi. Bathe bayakwazi ushumela mara that day bamangala ukuthi njengoba mina ngimfishane nje. Bathi ukwamfishane uphethe u-but. Mawuthi zani kuJesu, bayeza abantu. Umvangeli unjalo. Amen. Amen. Kuthi akaloku amosha isikhathi umvangeli lokathi incwadi yemakhosi wokuqala chapter 5, incwadi yamakhosi yabhalwa abantu. No, awuyi lapho. Ngena endabeni. Ngena ku-but. Uthi but. And for instance, eBhayibhelini, bathandekayo, baningi kabi amavesi ano-but. You can have your message ngo-but. Amen. Ufunde nje le njenge-text yakho, uthi uma usuka lapho ugcwala iBhayibheli uthi, "But God." Hawu, suka madoda, uveza uNkulunkulu wenzani, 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 uthi encwadini kabani, "But God." Oh, uyahamba manje. Thina-ke sesaye kuvangela, abathandekayo, siyafundisa. Haleluya. Hhayi ukuthi asikwazi ukuvangela manje. Hallelujah. Siyakwazi. So manje-ke ngisho ukuthi-ke umvangeli kufanele akhulume, ashumayele a sound gospel message. Ngamagama sound, lo mlayezo uyamukeleka, uyazwakala. Gospel. Wezindaba ezinhle. That's what I'm trying to emphasize. And then evangelists should have the gifts of the Spirit suitable to their ministry. Umuntu nathi umvangeli fanele abe nesipho sikaMoya oNgcwele esisuitable le office lakhe. Abanye bane signs and wonders. Njengomfundisi uBhongi njengoba ngikhulume ngaye. Lo yena ke uma ehamba noKolisanga, kwakuKolisanga ukhulekela abantu abagulayo. And uKolisanga uma ezokhuleka akashisi. Yes! Siswelesi. Next. Kolisanga is the coolest. Coolest. Kolisanga uzafika phambili ahlabelele ichorus lakhe leSuthu, ahlabelele chorus lakhe, ahlabelele athi abagulayo cela beze ngaphambili. Lonke itende ligule vele. Mina ngaphambili. Kolisanga eze ngapha kwepulpit. Athi before ngithandaza kunomama la bopha intambo, ngicela asikhumule kuqala before ngikhuleke. Ashas size avele lo mama ongene phasi kwetende la stage, wathatha ama-nail clip, basike lama, bamnikeze nawo, avele nawo, athi Kolisami, niyabona lama baprofethi bamanga, uJesu uyabakhulula abantu, bona bayababopha, bayaphonse lapho, athi bamba la kubuhlungu khona njengoba ngikhuluma nje, athandaze Kolisami, nakathi amen, bayaphila abanye, bayawa, bavuka, bajamba abanye, bagijima abanye, benze njani, uyabona? That gift is suitable for that office. Check isikhathi, sengilambile, angikalambi, hayi wena. It's too early. Hayi, namhlanje abazalwane, noma ngithi abantu bafuna ukuwa. Nabawa bayagcwala kulelo sonto ngoba they fall. Abanye bebeya lapha etendeni elinye, uma ngibheka so ngiyabona beshawa ngempama. Can you imagine isikhosana, umfundisi lo uphethe le tende, ezokumuntu ongumama soseke sisitulo ngephansi alanda omunye, washo lo mama wathi, "Hey polisi, simane siyaya nje etendeni mara siyashaya." Bayathanda. Haleluya bazalwane. Bayathanda. I-anointing ayifuni ukushaya, i-anointing kahle kahle. A person comes, uza phambili uzokhulekelwa, the person that prays for him ubeka nje isandla as a point of contact, anointing flows. Abanye futhi don't even touch them, uphakamisa isandla, anointing ibe seyisebenzisa. Hallelujah. Amen. Amen. Ngikhuluma kanje ngoba I'm really preparing labazalwane bonke abazo-ordaina ukuthi bazi ukuthi benzani and awumsheki umuntu egula ngegama likaJesu, ukuphila phila. Lo muntu bekakhuluma masenza phambili, now it's going to be worse. So Philip, number one, waphatha i-mass evangelism eSamaria.